Yabona ke mase sikhuluma iqiniso la endlini kuyakhushuka ngengoma. Imntalapho nje ibekwe eceleni nje, ibekwe eceleni. Awuzwe nje. Mroza fakude shoti mantina singamsodidla mkhovi yacaselo kamhlaba yelengana bugudlugudlu kuhamba kwemonto enkulu abnormal mazondo maningi uyamunamathela basabonakala mfoka fakude phansi emkhuza kukhuzwana ndidle ezimashoba khehla lakamathe ke lelo hambisana nomzukulu umpona phansi lekwaceza. Sanibona wemabhimbi. Awu umfana kanyukele ngasemsamo ngeninsizwa manje. Yayazi ungakhava la. Umfana kanyukele ngasemsamo ngeninsizwa manje. Ngayishaya fakude phansi lene mkhuze ndidle ezimashoba ngakhela inkosi yakangwenya mina. Yabona ke mkhuza kukhuzwana kodwa makabe nginqamula ngibheka le kohluhluwe bese ngithi mkhuze suke sengibheke ekhaya kophoko lolumanzi abomvu ke lapho. Wathi asihlukanisa unyaka bafana.